igama nguSimphingo wamaJozi. Mm. Inkinga engibhekene nayo, inkinga ila. Mm. Qhubeka nsizwa kithi. Inkinga engibhekene nayo ila ngaphansi kwesisu. Le nkinga yaqala uvuvuka kancane odingekho ubuhlungu, yagcina ilokhu ivuvukele. Lapho wagcina khona sekumele ngiye eklinikhi kwayindapho ukuthi kumele ngihlinzwe. Indawo kade ngihlala kuyo i-Citrus Bay lapho kade ngifunda khona. Manje sengibuyile ngisekhaya ngizama usiza ngithule. Manje le nkinga obhekana nayo iqala kanjani? Iqala nini? Le nto yangiqala ngoMeyi, ilokhu ivuvukala ngayinaki, kodwa kwagcina isiba nkulu kwadingeka ukuthi ihlinzwe. Qhubeka nsizwa kithi. Le nkinga yayingekho buhlungu, kodwa uma uyipentshisa yagcina isiba buhlungu emva kwesikhathi. Okay, ngizwa kahle. Nsizwa kithi, ngifuna la othi wena uzame usizo khona, uthi yahlinzwa. Ngifuna la ekutheni ukuthi yahlinzwa ngaleso sikhathi kwasekwenzakalani. Siqala la oqala khona ukubuya esikoleni uze ufike la mase uzama lonke lolu sizo. Luqala lolu sizo uyapi nalo? Ngaqala ngokuya emaklinikhi. Khona iklinikhi engaya kuyo, kwaphela nje inyanga ngingatholi usizo. Lokho bengenza into eyodwa. Kwafika ukuthi sebethi angiphindele la ngahlinzwa khona. Lokho kwadala ukuthi uma engakuvumi lokho ukuthi ngihambe ngingekho right. Sahamba sozama kwesini isibhedlela ukuthi sithole usizo. Still basenza into eyodwa. Kwagcina ukuthi sengihlala ekhaya, uma agcina seyizamela yena. Okay, isikhathi sethi ngoba kumanje sikhuluma manje kuyophela uSeptember. Okusho ukuthi yonke le nkinga sonke lesikhathi May, June, July, August, September ilokhu ikhona le nkinga kuwena. Ayipholi, akwenzeke lutho, wahlinzwa nje kodwa kumanje usabhandishile? Yebo, ngibhandishile, sayivuzela. Sukela ngaphuma nje esibhedlela sayivuzela asipholi. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya. Igama ngumzothule ngokashembe, isibongo kumafofuke njengede ngabani isamba nesamba umngosi angalala maqedo lalo wafoza nokho nje sikhudla othi mawuvimba ngala uthuka usungale. Le iNethezeka TV, igama lohlelo uphila kanjani. Inkinga ziningi esike sifike nazo zibe nezixazululo ekugcineni. Socela nawe mbuke lapha ekhaya ekutheni ukuthi nale esiza nayo namhlanje ube nesixazululo, ngoba ekugcineni kukhona abantu abawoprofessor, kukhona abantu abangodokotela abaziyo ngezimo ezithile futhi ezifana nalesi isimo esize ngaso la ekhaya. Njengamanje mama sokubingelela, angiqale ngawe nje la kwiNethezeka TV. Yebo, sakunjani? Okay, sizela ekhaya kunenkinga enibhekene nayo isikhathi eside. Ngicela kube umsuka nokuhlala nje uchazele nombukeli lapha ekhaya ekutheni ukuthi inkinga enibhekene nayo iyiphi. Okay, igama lami ngothandeka ngwamaJozi. Umfana wami la ube nelokhuzi uqala kwalelo lento emphethe bengayazi futhi awusizo ngizothini. Ube nokuthi mehamba ngathi uyagobha, like ingathi uphethwe ibhegi. Emva kwalokho vele akahlali-ke la, uhlala esikoleni eRes. Emva kwalokho wangifona wangishuthela isithombe, wangikhombisa ukuthi mabuka ukuthi lento isinjani, yazenza like ingathi iyithumba. Ngase ahambe eklinikhi. Ukuyeni kwakhe eklinikhi bangifonela bangitshela ngoba sendaweni ebucayi bazi nabo ukuthi bazosa yini ngathi iyithumba, kodwa nabo abanayisho ukuthi iyithumba. Bamdlulisela eNgwelezane esibhedlela. Esibhedlela nakhona futhi bafike basho ukuthi bamenze operation because unani une-abscess, angiyazi nganqana nokizwa leso sifo leso. Then laphana bafike bamenze operation. Mengifika khona ngoba ngifika khona wade sanda kuphuma etiyethe, ngasho no 30 minutes ephumile etiyethe. Afike udokotela wakhe ngimbuza ukuthi okay unjani, athi right. Abese ngiyambuza ukuthi kahle yini lemphethe, athi nathi une-abscess. Ngithi mina yini isilwane esindeso abscess waphela ngaze ngizwe leyo nto. Athi yena akazi naye uzochaza uzothi yini, kodwa iyisifo esirare, washo kanjalo. Iphatha kakhulu abantu besilisa. Ngamshiya-ke ngoba phela vele wayede sanda kuphuma, ngamshiya. Mhlawumbe wahlala isonto elilodwa waphuma discharge esibhedlela, wathiwa aqhubeke neklinikhi, alibele wenza i-dressing eklinikhi.
So mangabe eklinikhi cathi mhlawumbe usizo alithola kanye ephume eloneni nesibhedlela eklinikhi yasesikoleni sakhe ngoba bengihlezi ngivele siqhuma namafoni because ukude nami. Yeah. Ngambuza ukuthi eklinikhi batheni, aseklinikhi uyile khona bathi abanazo izinto zokusiza like omabhandishi zonke lezo zinto lezo. So wa-end up ngathi mina thenga-ke wena-ke izinto zokuthi uyikline uyibhandishe uzenze ngoba ngiyokuhlala nebhandishi elibolile. Kusho ukuthi walibele zenza kanjalo until aze afike la. Mefika la vese isilonda ukuthi sinjani mengithi hayi bo isilonda siyavuza. Ngimbuze libele wabuya esibhedlela sinjathi masinje. So ngimise eloneni eklinikhi le Ntuzuma Clinic. KwakuJune bade kuvalwe izikole nje lezi zaJune. Yeah. Ngimise eklinikhi befike khona futhi nabo beqhubeke lapho bedress nje bayadressa uya namhlanje adluse usuku aye namhlanje adluse usuku. Almost inyanga yonke even ngoJuly wakhona up until kuze kuvule izikole lezi zaJuly. Mase kuvula izikole zaJuly futhi nakhona ke kanti lapha eNtuzuma Clinic basho ukuthi hayi naba basazi. Because sikhomba ukuthi si clean ubomvu bakhona amnuki base silibele sivuzile. Base besabuyele back ke eklinikhi yakhe le eBay. Mina njengomzali bengeke ngize ngikwazi ukuthi ngithathe ingane ngiyihambise ngibone ukuthi ayikho right even ukuhamba kwakhe akahambi kanje. Akasakwazi ukuhamba lokhu kunormal and nomzimbeni uluze kakhulu so angazi ukuthi ngizosini. Okay, ngifuna ukubuya la ekutheni ukuthi ngenkathi ehamba le clinic i-medication beyilanda phi noma yonke into beyilanda khona le kweyakhe noma beyithola khona la? Bebemnika khona lapha eNtuzuma Clinic futhi nakhona bebemnika amaphilisi einhlungu. Ngaleso sikhathi benganazo ke vele einhlungu bebemnika nje amaphilisi einhlungu. Kwesinye isikhathi usuthi uzohamba athi mana namhlanje ke bangijovile angazi noma umuthi umjolo ama-antibiotic nebebemjova ngawo. So emva kwalokho ke ekutheni nababuyelele eBay ngathi nothi abuyele eBay ngamhambisa kudokotela la ePrecis ngoba ngase ngifuna ini ukuthi ungenani ke angene esibhedlela. Isibhedlela kube sona isikwazi sidile naye. Mengimise kudokotela ePrecis udokotela sibhalela incwadi yase King George sambe ngakusasa. King George salala khona ngalelo langa ke because waqhwele laphana sahlala usuku lonke sasabe ngakusasa ekseni. King George bagcina ngomthatha amagazi nayi lokhuzi nakhona la esilondeni kodwa ama results agcina engabuyanga up until namhlanje angabuyanga kalibethiwa akabuye ezodressa njalo ibuye ezodressa. Lo muntu wana akwazi ukuhamba yedwa. Yeah. Uweak. Akwazi ukuhamba yedwa fanele mehambe nomuntu. Uhamba namhlanje adluse usuku futhi yahamba kanjalo. Ngifuna ukubuya la eKing George nifuna ini lapho ngaleso sikhathi makweqisa usuku? King George into ayengenza ukuthi ngiye khona ngangenze ukuthi because kunodokotela odokotela mhlawumbe bazokwazi ukuthi bamcheck bebone ukuthi why yini ezothi kungapholi. Yini ezothi kungapholi yonke leyo nto. Kodwa still nakhona bekufana nje nokeklinikhi. Yeah. Ake sibuyele lapha eNgwelezane. Uke wakhuluma ngeNgwelezane ukuthi kwatholakala ukuthi igama lesifo yini. Imishanguzo yaso ke isifo eqondene nesifo ngqo iyaqala yini ukutholakala khona? Bamnikeza inama-Panado lawo einhlungu nama-antibiotic kuphela. Ukuthi nje kutreatwa ini ukufa okuthile akaze kungeno lapho. Kathiwa yini bathini mebesichaza lesi sifo bathini okay one isifo esirare basho khona lapha eNgwelezane isifo esirare siphatha abantu besilisa kakhulu kodwa futhi i-treatment yakhona abanayo abazosilekise nje nayo treatment yakhona abanayo. Okay, ngifuna ukuthi siyibheke la ekuthenini ukuthi ke nakho iqalile lento iqale ngoApril kuze kube manje ubefunda ugcine nini esikoleni ekuthena ukuthi akasaqhubeki nezifundo zakhe ngoba sebuyile ehlala ekhaya? Ugcine ngoJune. Okay. Insizwa kithi uzobingelela nawe ubingelele ababukele emakhaya usho igama nesibongo mase uyasichazela nawe ekuthena ukuthi lesi simo kuze kufike manje ubhekene naziphi izimo kuze kufike manje. Ngokuqala ubingelela igama uSimphiwe Amajuzi. Lesimo engibhekene naso sibhlungu kakhulu ngoba kwesinye isikhathi sasesingihluphe ebusuku ngingakwazi ukulala ubusuku bonke. Ngingakwazi ukuhamba kwakusiza khona umuntu engihlala naye ukuthi akwazi ungithathela izinto uma ngiyidinga.
ngangakwazi ngisho ukulala ebusuku, njalo ngo-12 saqala lapho nje kungihlupha. Ehambeni kwesikhathi kwagcina nje sekuqala into ivuvukala nje, ibe buhlungu emva kwesikhathi, ngingakwazi ngisho ukufasa ibhuku Nkosi yami, ngingakwazi ngisho ukuhamba kahle esikoleni, njalo iy'ngane zibuye zingihleke zithi ngihlulwa ukuhamba. Ake sibuye la insizwa yakithi, uma kungathiwa ngoba manje sizama usizo, ungathini ukumbukela ekhaya nomuntu owudokotela nomuntu owuprofesa, ngoba isifo kuyaziwa kwashiwo ukuthi yini, nokuthi bekwazi ukulisukumela lolu daba. Akukhulume nje nabantu owaziyo ukuthi bengakunika usizo njengodokotela, bakhona abanye abayimele odokotela ukuthi cha, engathatha lolu daba elisukumele liye phambili, ucele nje usizo kubona. Ngingajabula kakhulu ngingase ningisize balaleli, and ngiyafisa kakhulu ukuthi usizo ngilithole kunina, ngoba inina kungenzeka ukuthi niyayazi ukuthi yini engangisiza. Ngingajabula kakhulu nje, ngiyafisa kodokotela noma abazi odokotela laba abawaziyo ukusiza ngalolu sizo. Ngingajabula kakhulu. Okay, ngizwa kahle insizwa yakithi. Ma ngizobuya kuwena ngoba ezinye zezinto zibuye zithinte ekuthenini ukuthi zithinta iy'mali. Siyazi ukuthi bakhona abantu othola ukuthi bengasukuma bethi cha, siyasukuma njengamanje, singakwazi ukuthi senze kanje ukuze uthole usizo lapha nalapha, ngoba ukuye esibhedlela kubuye kube inkinga. Ukusiphi isibhedlela njengamanje? Isiphi isibhedlela kufanele ngabe uya kusona njengamanje, ngoba kunamakhadi esibhedlela, kuyenzeka ukuthi ikhadi liphume ngemali esibhedlela, ngisho kulawa lezi ibhedlela zikahulumeni. Njengamanje isibhedlela besi-attend-a i-King George. Yeah. Iyona-ke into enkinga ukuthi ngoba engakwazi ukuhamba yedwa, kufanele behambe nomuntu. Aphinde futhi nalapha esibhedlela fanele siphinde sikhiphe imali. So sekukuningi kakhulu. Yeah. Sekuphele yona-ke Nkosi yami imali, iphele Beweqisa usuku uye eKing George. Yeah. Weqisa usuku ubuyele. And okubuhlungu nakho konke into eyazange ngenza ukuthi ngithi no man, angihlali ngiyidilele mina naye. Ingoba kuyafana uhamba ekuseni nebhandishi limanzi. Uzophinda futhi abuye ngokuhamba nje ekuseni ngo-7 usesesitobhini egibela ibhasi 7 past 7 khona eKing George. Ozabuyela ngabo past 5 njengomuntu ophuma emsebenzini. Uhamba nebhandishi limanzi, ubuya nalo limanzi. Khona esibhedlela futhi bathini bafe bemenze emva lokho bese bemnika amabhandishi awuthiwa extra. Lawo mabhandishi awokuthini mese manzi, uphinde futhi usase libhandishi leli lomile ulifake phezu kwaleli elimanzi. So angi-understand mina ukuthi ungavalela ungcola. Yeah. Engabe uyaklina bese ufaka into eklini, kodwa nalokho kufanele uvalele wena ungcola. Angi-understand lapho. Ingakho izakhe ukuthi okay vele nemali siphelile, sengiboleke kwanele kubantu ongazi uzobakhokhela ngani, sengiboleke kwanele, akwengizame nami ngeside lami ukuthi okay angithathe lesikhathi esingaka emsebenzini ngihlale ngidile naye. Ngibona ukuthi ngizosizakala kephi. Ngizwele ekutheni ukuthi kukhona isikhathi osithathile kumanje 2 weeks uphelile. Uyaphela kulesi sonto 2 weeks umsolufa ngibuyela emsebenzini. Ungathini-ke ma, ake sikhulume, kuningi mhlawumbe wena osukubonile ade usuhleli naye njengamanje, uyakubona ukugula, kuyadlondlobala, uyadla yena. Yini inkinga oyibonayo, i-treatment edingakalayo ekutheni ukuthi isuse lokhu ukungcola ngaphakathi, noma yini edingakalayo? Ngicabanga ukuthi udinga mhlawumbe athole noma udokotela uzomfaka kwi-scan, am-check ukuthi okay njengamanje akukho yini la sa-affect-eke khona, because lo moya umlenze wolo suwezwe angabe sakwazi ukuthi ahambe kahle lokuwona onganalutho. And iwona futhi manje lo uvuvukele kulona leli linqeba lakhe leli ulokhuze ubomvu loba mina ngoba phela mina kuba hlezi ngimklina njalo, ngenza sure ukuthi ngiyamkhama lento abebengamenzi wona esibhedlela, ngiyamkhama kuze kuphume konke. Abese ngiyimana-ke ngimklina ngimbhandisha. Kodwa manje ngwase kuvuvukele kuleli linye side, ngizoyitshosa mina kusho ukuthi mhlawumbe sekuyaphela ubomvu ngala, kanti mhlawumbe kukhona lapho ustakhe khona, ibona libo sebenza kube buhlungu leli linye side. Kahle kahle into engidinga nje udokotela ozokwazi ukuthi nje amenze yonke into. Amenze yonke into, is-either udokotela noma ngabe ubani. Yebo. Ozokwazi ukuthi amsize, ngoba ayikho into ebuhlungu nje ukubona ingane yakhe iphela phambi kwamehlo akho usuku nosuku. Yena uyadla uyakhuluma right, kodwa inkinga isemzimbeni wakhe.
Iy'nhlungu usakhala ngazo nasebusuku usakhala ngazo? Into eyinkinga yilo munye umlenze la kwi-operation analutho noma ngisho umklina akabuza ubuhlobo ubuhlungu ubuzwa kuleli linye isayidi elinganalutho. Iyona la inkinga khona. Sizwe kahle mbuke lapha ekhaya siyazi ukuthi bakhona abantu abasondelene nodokotela abathile abangakwazi ukuthi bedlulise nalenkulumo ifike kubona. Basebenza kubona nodokotela bakhona nabantu ke abangaphansi komnyango wezempilo abakhona njengamanje abangavele belisukumela lo daba luhambe lize liyofika la okufanele lifike khona ukuze nomntwana esizakale ngoba egcineni umile manje ekufundeni ade efunda engwelezane kuningi asedlula kona okubhlungu kakhulu esekuthenini ukuthi kunokuthi eqale i-treatment sonke lesi sikhathi kusame entweni eyodwa ekuthenini ukuthi unikwa amabhandishi amaphilisi ey'nhlungu akukho akutholayo okuwusizo ekuthenini ukuthi eqale i-treatment okungenani kwazeke ekuthenini ukuthi useqalile ukwelashwa lokho kugula abhekene nakho. Sizwa kithi dlulisa amazwi okugcina ukhulume nabantu emakhaya ukhulume uyikhalele nawe umnyango wezempilo. Khuluma nje insizwa kethu khuleka. Okay. So buye kwena vele siyigoqele enkulumo ngoba nakhu kukanje ngiyazi ukuthi uyabuza ubuhlungu ngiyabona akumnandi ngoba uyibona insizwe sihluleka nayo kuyikhulumela akuyikhulumele wena kakhulukazi nanku umnyango wezempilo nampa abantu ukhuluma nabo ukhulume nje uyicalele ukuze siligoqe udaba kakhulukazi nokuthi sekuphele kwasani imali ukugibela uhlele ekhaya wena usuyazenzela izinto awazi uzothatha nhlanganise nani u2 days after 2 days kulamabhandishi amabili abakunika wona ukuthi nje umbhandishi emva kalokho uyophinda iqaqe ephinde kube njalo ake sikhulume lokho manje vele uvale. Ulokuza bengathanda ukuthi nanoma ubani uma baziwa odokotela bezama ukuthi bangisize. Bangisize. Okunye futhi angifuqa amanga kuyikhona singeke ngize ngimusho ukuthi ubani kunoma unesi next door wami. Yebo. Nakhona ukuthi ngize ngikwazi ukuthi mina ngidilele nami mina kumathupha naye ingane. Ingoba ngisizwe yena ngitshela ukuthi enza 1 no 2 kanje. Thenga lokhu nalokhu. Ingakho ngizakhe okay ngilibe busy ngishona le angithenge yonke leyo ukhuze le ngwavele ihlezi vele bekwenza phambi kwami esibhedlela. Angithenge yona ke lezi zinto lezi ngibe la endlini ngenze mina ngeside lami. Yebo. Kodwa manje into eyinkinga ke akupheli. Akupheli and into engiphatha kakhulu nakho konke ingoba angazi noma uzogcina sekhubazeka noma uzogcina sekwenzala ngoba akasakwana nokuhamba nakahle ukusuka la iphuma la eminyango kuzoba sengikuwa kuyinkinga kabi kwakhona lokho. And khona lesikhathi la akalokho eyakhona imlenze la end up esazo baba omncane wakhe wamfake ngale kamereni omlalisa khona engasakwazi usayihambele kahle ngoba futhi isikhathi esiningi siyasebenza la endlini isikhathi esiningi usala yedwa akwethiwa izalokho ekale imlenze uyedwa la endlini sowenzakalani konke lokho kuningi. Kulungile sibonga kakhulu ngesikhathi sakho sithembe ukuthi usizo noluthola nginifisela ekutheni kunithola usizo na kanjani. Yebo sawubona singakujabulela lokho. Kakhulukazi nje akwazi usabuyela esikoleni ngoba phela impilo yakhe. Yeah. Usamncane futhi kubhlungu ukuthi ngoba afika phela abangani bakhe bezombona bangani bakhe bahambela kahle ba right yena nje uhlezi izinto ehleli kanje kubhlungu enhlizweni yakhe nanokuthi esikoleni ke usesele kakhulu futhi nje kufanele ukuthi unyaka wakhe nje lo awusekho. Angani noma usazophinda kwazi usaqhubeka ngazi. Sibonga kakhulu embuke lapha ekhaya udaba lubucayi kakhulu lithinta kakhulukazi impilo neminxa eminingi ke kakhulukazi makumnyango wezempilo ngisacela ukuthi usukume odokotela besukume ngoba asikho isifo osibonayo esibizwa ngegama esingatreatwa ngetreatment ethile kuzanywe ekuthena ukuthi lo mntwana ebuyele uma kuya ngokuthi nawe umsamariya olungileyo sukuma usondele
usithinte nathi kwiNethezeka TV sikwazi ukufika nawe la sibone ukuthi sisukuma sibhekaphi. Baningi abantu abasizakalayo asike sifike sikhulume nabo khona la kwiNethezeka TV. Nawe ngicela usukume njengomsamaria olungileyo, usukume sifike nawe usibone isimo mase siyakhuluma ukuthi kusuka la kuyapi, ngoba abantu abaningi ibona abaziyo ukuthi izinto zenzeka kanjani, kakhulukazi abathinteka kule minyango kakhulukazi ebalekayo nethintekayo kakhulukazi. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho mbukeli. Insizwa kithi siyabonga ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu. Kunjalo ke mbukeli lapha ekhaya, le iNethezeka TV ungasilandela lapha ku-YouTube, silandela lapha ku-Facebook naku-TikTok, iNethezeka TV. Igama lami ngingumzothule ngokaShembe Isibongo. Aphinde idibane esikhathini esilandelayo.